Awufuni mama ngakhona. Umuzi kuyadinga phela ukuthi nawe uyinsizwa yakini amshona uma uthola umuntu esikhomeni kunjalo uyakuthanda ukuba nguvuse so la into engizethela ukuba ngizobika ukuthi kodwa ke okuyinkinga nje ukuthi hayi angakaqabanga kahle futhi ngizokwazi ukuthi ungaphile nje ngokuvume nje kanjalo Media Podcast. Reality show. What? Where? How? Showtime. Kelekete Tutu wentombi yesha wenza sabathuphuto abantile polo mpala kamasusa amakhambi K SMG ya sekunjalo ke futhi umjolo eroundini iTV yasemkhosini Media TV sekunjalo ke futhi it's another new episode sobheka ukuthi yipi crush esoyithola khona la ubani osibizile usibhanele kunjalo ngisaphila futhi ngisasho ngithi mina mbukeli lapha ekhaya yekeleni lento ukuthi nifuna umunye umsebenzi ningazange nirizane emsebenzini nibuya kona ngikho lapho umjolo eroundini it's another episode ake sihambe sobheka ukuthi ubani osibhalelile uthini bese sibona ukuthi siyayithola i solution ukuthi sikwazi ukuthi simsize lalela it's another secret location ziyawa ke kelekete angibingelele lapho kunina emakhaya nabafowethu la umjolo eroundini. Igama lami nginguSenzo Nwakambatha ngibhalela ngoba kunosisi ongiphethe kahle kodwa inhliziyo angazi ayiphathe. Kodwa yena sekwazile wamina nje kuba angiphathe kahle. Igama likaSisi uNonhlanhla wakwaShoza. So ngithe ngibhalela ngoba isibindi namandla anginaso. Ke kwenzeka umuntu abe nobuhle nakuyiqhaka futhi ngokunjalo kodwa khona futhi ekukhaya. Usisi umuntu yena ozothile onesimilo onesidima sonke lokho kuya kungithatha kungibeke eceleni yena umuntu yaye ngimazele eroundini kuzomthusa khona ngiyazi ukuba ngimthathe ngimbeke lana sengifika kanjena kodwa mawukuthi it's what it takes then it's what it takes ukho bese sinakwenza ngibonge lapho bafowethu ngibukela phambili ukuba ningisize ngikuthole lokho engikudingayo. Kelekete bathi yasemkhosini Media TV umjolo eroundini sekhona la kwi-location another secret location ngilala ngihleli nayo umsenzwana futhi ama kahle mfowethu sikhona kama nami mina ngo-SMG mfethu ngivela kuyasemkhosini Media TV uhlelo kumjolo eroundini la ubhalele khona ngicathi nje akuyontentsha lo izwayo so mfethu ngithe ngifike ngizoqalaza ngoba phela mina ngumambiza sabele mina Hayi ngiza ngethemba nami ukuthi ngizolithola usizo la mfethu awunabe mfethu ngibekwa yini lana balo ufuna kangala hayi la eroundini khona yena lo sisi ngabe sengishilo ukuthi hayi phethe madodwana mana ngiphethe kahle khona ngazi ukuthi azangithini kodwa hayi khona ukwazisa ngaphansi kahle igama lakho sekushiwo ukuthi uNonhlanhla hayi yena sisa ngiyamthanda manje isibindi anginaso sokuthi ngiqonde anginaso isibindi sokuthi ngimqonde kodwa noma khona ngize ngibe nasisibindi lesanele kodwa ngizozama ukukusema phela into mawuyidinga uyidinga kuba ngokusema ukuthi ithole naso so ke hayi ngiyethemba lokuthi ngizomsiza abafowethu sembukela phambili naye aqhamuke la kwenze ofanele kwenzeke ngisho mangifa once kuphele indaba ngithanda confidence yakho mfethu ngifuna ukuthi ngizwe mfethu ukuthi mhlambe ngokwesifiso sakho mhlambe mangabe thiwa mhlambe kuNonhlanhla ngiyakwazi ukuthi ngikhulumisane mhlambe inkulumeni yahlangana mhlambe izifiso zakho yithini mhlambe eminyakeni emibili mhlambe ezayo mhlala ezayo ngibona mhlambe ubudlelwane benu buya kuphi ngumuntu onamaphupho amade empilweni njengoba ngumuntu onamaphupho amade awufuni mama ngakhona umuzi kuyadinga phela uvuse nawe uyinsizwa yakini amshona uma uthola umuntu esikhomeni uyakuthanda ukuba nguvuse umuzi so hayi nami ngingathanda ukuthi nje 4 kela ku5 nje yabo into kanjalo kube into kanjalo ngoba phela nobuhle bayintombi kusudeke kusho ukuthi nengane sibe isudekile yabona uyazibonela wena ngigidigeza ngobuzwe nje ngigidigeza futhi so ke manje sure into kanjalo nokuba ke siphumelele ke siye phambili sibambisana empilweni kube into nje ka 50-50 into esizwana kahle nayo ngoba ke vele ke umuntu onomoya ophansi kahle uqaleni ngimazi
hayi ukuthi uwumuntu nje loba nami nje ngila around futhi umuntu esithe sasikhula sonke Okay. ya into kanjalo Sure. sikhula sonke naye. So lento Ukuthi nakhona ngenza ngiqamba manje mhlawumbe ngimthande khona ebuncaneni yabona. Sure. Or into evuke nje Kuba sikuba. wathi ifafama nje uyabona njengenkukhu ibeka iqanda ungalindele yabo kwaba into kanjalo ayike semakwenzeka lokho ngashatha ukuthi abakwenzi ningenzani kodwa ke manje phela isibindi asikho Isibindi singekho. Qala isibindi baba. ngizamile sithole ebhusha lutho Qala isibindi baba. sengihambe kakhulu kabi kodwa Sure. ngiyathemba ukuthi ayini nayi Mfethu ngiyathembisa mina mfethu ukuthi akukho engikwenzayo mina okungenzeki. Mina ngifike ngenze lokho okungenzeki ngenze kwenzeke. ngizanethemba Impone ezihlaza sezindizile zamlando noNhlanhla mfethu. Usekhona. Kusele ukuthi wena. kodwa hayi ngizoqina. Alright kulungile asike simukeleke yena ke uNonhlanhla. Sibone. Sanibonani. Sisi uyaphila. Sikhona igama lami SMG. Qhamuka Semkhosini Media TV uhlelo umjolo erawundini. Ngicela ukuthi ungamind ke amakhamera nokuthi sikubeke phambi kwamakhamera dade. Njengoba sengicazile amakhamera asebenza ngawo. Uyamazi futhi? Ngiyamazi bona ngokumbona. Mazi ngokumbona. Akukho kutheni okwaziyo mhlawumbe ngayo. Sondela ungasabi. Ungasabi. Akukho okwaziyo ngayo. Nami nawe ngithuka ukuthi ngizibonise kule ndawo engikuyona. Ngibone nayeke. Ya. Mhlambe ayikho mhlambe ucabanga mhlambe khona mhlambe ihistory nayo mhlambe khona mhlambe umlando owaziyo ngayo. Mhlambe onixhumanisayo. Akukwazi. Akazi asho lutho kuwe manje. Akazi akhulume nje. Sabona yebo. Nami ngizidlulele. Ya. Senzwani angapholisi maseko ngane yakwethu akiyeze bethu ithuba lakho ukuthi umtshele dadewethu ukuthi yini embeka la okunye nokunye mina bese ngingenelela mhlawumbe ukuthi kukhona okudinga mina Yaphila noNhlanhla. Yebo ngiyaphila njalo. Ya ngikhona. Angazi noma mhlambe uke wanotice ukuthi nami kwala ise-round ngoba soshilo vele kodwa ngomuntu wesilisa othanda ukuyithulela ongemini kakhulu ey'ntweni ey'ningi ngathi uba nawe ngikwazi kodwa into engilethela ukuba ngizobika ukuthi uyangichaza kodwa-ke angibanga nesibindi soba ngikuthathe ngikuqonde ngikubeke mina ngenxa yesidima kanye nesimilo sakho onaso kodwa ukuthandeka khona uyathandeka kodwa ngithemba ngikubona ngabona isidima esingavusa umuzi uma ngibuka iSmile ngibuka inhlasi engathatha umuzi kube umuzi omuhle ngicela ungangibuki kabi ngoba ngize lana kodwa ngicela ukuthatha njengokuthi ukuzama ngoba ngisemandleni ukuthi ngibe nawe wena ngicela ungaboni inhlambalazi kodwa ngicela ubone uthando oluphila kimi ngaphakathi. Hayi kazwakala bona kodwa ke okuyinkinga nje ukuthi hayi angakacabangi kahle futhi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ungaphele nje ngivume nje kanjalo because awukakaze uyikhulume lento nami if ungibona endleleni lento Kodwa-ke ekhombisayo. Nhlanhla okusemqoka lana akubona ukuthi uvume kodwa okusemqoka ukuthi ungi-understand ungizwe ukuthi masihlukane la ungi-understandile because okusemqoka kahle kahle ukuthi ungi-understand masuke la ngibhodile wangizwa sezwana safika ephuzini elithile ukuthi yebo siyafika ephuzini elithile mina ngingajabula ngibe ngaphekwa kabi ngoba kahle kahle ngizonza ngokusemandleni ukuba ngikuthole engikudingayo. Hayi bona kuyazwakala kodwa ke manje ukuthi nami hayi ngeke uzovele phela usheshe ufuna ukuthi njengoba ukhuluma kuphinde kwenzeke kwangoku. Njengoba ngishilo nje phela-ke umuntu ngiyavuma ngikwazi ukuzihambela laphaya umuhle ukho ngikubonayo kodwa kusemqoka okungaphakathi ikona engidinga ukwazi kangcono okungaphakathi lapho ubuhle bakho bonke bulele khona. So-ke ngizothanda ukuthi-ke vele lidele inhliziyo yami neyakho zithi ukwazana kangcono. Ingasho ngithi mhlawumbe singazana kangcono kodwa hayi ukuthi sibe kwi-relationship. Njengoba bese ngishilo ukuthi kusemqoka ukuthi ungi-understand okudingwa yimina kanye nenhliziyo yami. Ikhala zilo yebo ngiyavuma, izalile usana liyangihlinzela ubusuku nemini kuyangikhalela
Kodwa njengamanje ngila ngikuwena ngikuzamile ukuqonda isibindi. Ngeza la kuwena kumjole eroundini nangomfethu la uzozamela ukuthi angisize namfuthi uzama okusemanje ukuthi ngikuthole engikudingayo ekubeni akusikona ubuhle bakho, akusiwona umzimba wakho, kodwa ngikudinga spiritual nakhona physical ukuze-ke kuyonandisa izinto phela. Angeke uzizwe kube khona izinto ngaphandle physical, kodwa nje okusemqoka yingaphakathi lakho. Angithi uyazi ukuthi into ngikuyishela awuthi usho manje bese ivuma kwamanje. Kodwa ngiyazi ntombi awuthi uyishela uthi uve usho manje bese ivuma manje, kodwa uthi uyishela inhliziyo nebigagula ikhuluma. Okungena mhlawumbe engazisa ukuthi inhliziyo yakho ithi nje ngalokho Amagama wakho uma ayangichaza kodwa manje ukuthi-ke akukwazi ukuthi ngavele kwenzeke kwayimanje. ngiya-understanda phela vese afanele kube khona la sidlula khona ungazi kangcono. Uma udinga ukungazi kangcono anginankinga mina, isifuba sami sivulelekile, inhliziyo yami ivulelekile. Uzongena uthole isihlalo sakho sobukhosi weqhwakele khona uzobe sekuba indawo yakho. Ngingathi-ke ngicela ungikeze isikhathi sokuthi lokho ngikucabangisise kahle. Hhayi So uma udinga isikhathi ngiyaxoxa bafuna ukungena mina. Uma udinga isikhathi mhlawumbe isikhathi esingakanani osidingayo? Ngisho ukuthi 1 week. 1 week. Yeah. Kodwa ikhona into ethembisayo mhlawumbe kusuka from lo 1 week kuya le. Ya ngisho ukuthi mhlawumbe kukhona Should khona this- kumele ngiqale ngimfunde nami ukuthi ngabe umuntu kanjani. Mm. Ya ngingabe sengilalela amazwi nawashoyo ukuthi hayi uyachazeka Mahle, mahle yeah. ngimuhle isento ethwala wami. Umuntu ufuna uqala umfunde ukuze ukwazi ukuthi nibe kulento ofisayo wena ukuthi Usisi currently esimweni mhlawumbe sobudlelwane umi kanjani mhlawumbe sesibukele mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ume kanjani ngabe khona ubambe khona noma ya ngingasho ukuthi khona la ngibambe khona. Ya khona khona ngize ngimkhohlise khona noma ngekho-ke kuhle-ke la ngibambe khona kodwa amagama awakhulumayo kumina anakho nokukushaya ukuthi hhayi owabekile. Ya nomanje lwathi soqala ukubona ngindlela manje yabo yabona. ngakho ngithi mina into engidingayo ukuthi isikhathi ngangithola isikhathi ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde ukuqala ukuthi umuntu kanjani. So yasimema thina siyemjole roundini sibe khona mhlawumbe mangabe ayikwazi phela ukuqalela ekamereni bese ihlele ekamereni kanti iqalela phambi kwekamera seyiphele ekamera akusangibizi noma hayi mawukuthi uyathembisa ukuthi uzokwazi ukuthi uxhumane naye wena uma ngabe sekufanele ukuthi sekukhona isinqumo sosithathile. Ya ngiyathembisa ukuthi sizoxhumana naye. Mntaka baba uzizwa unjani uma ngabe uzwa phezu kwamafu? Hhayi ngoba ngisho okusemqoka akubona ukuthi into ngoqomo kodwa ukuthi ngi-understand mina engikuzwa ngaphakathi. Mntaka baba Uma iqala manje uku-understand sure makhona la siya khona Mm. kusho ukuthi kuningi azoku-understand. Uma kungathiwa into ethile ayidingi kusho ukuthi aku-understand. Sikwazi ukuhlala phansi sixoxe kungabi khona memezweni mina phakathi kwami naye ayikho inja alikho igubu so ayekho uzodinga ukuthi akhonkothe. mntaka baba So noma ukuthi ukwazi u-understanda manje kusho ukuthi kuningi azoku-understand. wethu dade akukho okuningi engingakusho mina umfowethu sewageqela amagula vele bekade ngifikele mina ukuthi ngikwazi ukuthi ngixhumanise akwazi ukuthi abhodle ngoba ubeshilo kona umfowethu ukuthi ke kwaba khona ukuthi kube khona igwababana shuthi ekade likhona begijima injomane esifubeni sakhe mfowethu bengathi impela senkundleni yomjaho noma kwenzakalani kodwa bekukhona umuntu okade ubukhona kodwa-ke kuyangijabulisa kakhulu akuvamile ukuthi ngithi uma ngade ngihambile ngiphumile nge-roundini ngifike kube khona ukuthi abantu bazwisisane kahle kube sekube ukuthi futhi bavumelane ukuthi kukhona ukuxhumana kusezoba khona kusukela lapho ngoba into esuke ilapha ekuthenini abantu bayakhona ukuthi bakwazi ukuxhumana yabo. So kuyangithokozisa kakhulu ukuthi ube khona ukuthi nixhumane bese ngithembisa futhi ukuthi nizophinde nixhumane noma kuthiwa thina sisingasekho ngoba phela into kade sizoyibulala ile ilwamngcele kade ukhona yabo lo kade unzima kakhulu. So nganza kwethu angiyishiye ezithebeni kunina nisale nihlinza nihlahlela nikhiphe inhloko nesixhanti sofika sesidla nje siyayicela ivuthiwe Phambi kwami nje ngicela ukubonga mfowethu. wethu Hhayi kanye kwethu hawu nangelinye ilanga ngibonga umuntu ayeleyo. wethu umuza uvuke siyabonga.
Ayikho into emnandi njengokubona insizwa iyikhulumela uma ngabe seyinikezwe ithuba. Ngayisho nasekuqaleni lento yathi zinsizwa mani zimeleni mani nomkhokhohla mani. Khuluma uma usunikezwe ithuba. Ukade usaba ukukhuluma nentombi sengithathile intombi ngayibeka phambi kwakho. Khuluma. Yabona uSenzo ngathi bafana wayeqhathwe nami le engqoleni ngakithi la ngidabuka khona. So kunjalo nje 0688 267740 ungibhalele ungitshele ukuthi ubani crush yakho, ngifike mina ngizoyiconfronta ngithathe ngibeke phambi kwakho ebese wena uyakhuluma okusenhlizweni yakho. Angeke idabule. Ngiyakuthembisa bheka. Next time angeke sithi same time same place, kodwa ke asihlangane on another secret location. Ngimthanda.